Kulokuthi ukhalaja sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo mina kuveze ngintuthu ungakhumalo bathi ilasbo namagumede mhlaba ukuthi usemusha like ngizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu wayengumsakazo Ukhozi FM ungizwe umfoka mchunu usevela impela watalapha laphana umuntu okwaziwa kahle ukuthi engathi impela ubudlelwane babo bakhe naye abuhambi kahle lapha nomsakazo Ukhozi FM utshatha umfoka Ngobe kuningi akukhulumile ngokhathida umfoka Ngobe eyizwe utshatha impela engathi akakhombisa ukuphendula mangabe umacingwane kukhona iclip azoyikhipha edelela lapha ungizwe ukubalula ukuthi ke utshatha kuyona insizwa utshatha uyikholwa lapha noma wahlulwa amakhola esedukisa abantu lapha ngenkolo wasephetha ngokubashiya lapha ngale mhlambe ngande kakhulu nayi iclip kaNgizwe esifaka zonke enyameni ukukhathida umfoka Ngobe wona ke ngabe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba sixoxe ke mangabe soqeda ukuzwa le clip ungakhohlwa ukungilandela ku Facebook @RadioNkezo nesiphathe kahle nibe nosulumnandi ningakhohlwa ukusubscribe ngithanda kakhulu wathini no bana wala mabhiya thina sibala igawu sibala imizi yoba bamkhulu kwanza ukuthi siyazansi kubuye okubamba utshatha iskiki wathatha abantu begcina isiko babafuhlela enkolweni esenzisizwa ekhona lokho uyesuka washintsha yena wayithi yena usensizwa manje akaselona ikhono bangakanani ngabantu abashiya lapha alodakeni ayikho lento ukhathini ishipi sokugcina futhi ufika ngonongoma ubunongoma kunensizwa unongoma vele kunensizwa indawo yokusiza indawo esehlala Nkosi yena ke ngoba lakho ungakwanongoma kodwa into esiyaziyo ngaye sibheka ngeXhosa kaThayi nokushaya